7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. How is umdavazo with umuntu wakho onosize omncane or omkhulu? Perhaps nje lo wakho uphethe ikhofonozi enkulu. Any recommended positions ngakulo size onawo? Indaba on Gagasi FM, and this evening Menelisi Ndwandwe, I'm standing in for Alex Mtian. And as we'll see live on Facebook page, we show we are born a studio, go colorful, black, white and black. Ama balloons. Tomorrow we are celebrating 20 years, big 20. And you know by now, ukuthi ke maningi ama festivities akhona uzokwazi ukuphinde ke uziwinele. You can call me ku 0861596596 asikhuluma ezomdavazo. I'm joined by Dr. Nkosinathi Shabalala. He's a sexual health specialist and family practitioner. Dr. Shabalala, welcome on Gagasi. Kunjani Menelisi? Kuhamba kahle kunjani kwena? Hayi ngikhona bhuti. Akukho kubi ngabe sewuzwile baba. Konke kuhamba kahle. Ezubona nje ukuthi hayi. Sikumuzwa uqhakazile konke. Yes. Ngibingelele baba neFamily Gagasi FM. Let's get to it nje dokotela. Does size matter kodwa noma yonke insipho iyawasha makuza nje kumdavazo? Now ake ngiqale ngalendlela. Ngiqale nje ngokuthi yes, size does matter. Yeah. But now we have the element yokwenza now sesingena kuma positions. So ama positions can actually accommodate indaba ka size. But if sibuka lento Menelisi ngifuna singene even nala ekuthenini induku ingaba nkulu ingabancane okubalekile ukuthi kumele isebenze ngendlela. Na into ebalekile. Ingavilaphi. Nakhona ukuvilapha Menelisi siyake sikubuke ngenye indlela. Sometimes iyagoloza more than ukuvilapha. Ukuthi nje ikisimame ivuke. So noma ingabancane wena ngokubuka kwakho noma ingabankulu, but into ebalekile ukuthi ikwazi induku ukusebenza ivuke iqine iwenza umsebenzi isimele isimo uthi mawusufikile kuvuthwa ndaba bese kudedeleka igazi bese iyabohla induku bese kuba khona i-resolution phase. If lokho kungenzeki, then no matter the size of induku akunam ndaba. Yeah. So kumele sibuke nangaleyo ndlela. But yes, definitely size does matter. And now ke sekukhona ne element yokuthi abantu sebeya la ongekho approved khona because asikaze size si approve indaba yokukhulisa induku ngokwesimedicine. There's absolutely no research that has been approved. There's nothing ongathi uyayithatha ngokomlomo okanye ongathi uyayijova engakhulisa induku approved. So sesinaleyo nto ke Menelisi ukuthi bakhona abantu asebeyikhulisayo ke induku bese ke mayibukeka zinkulu kodwa kuthola ukuthi induku ayisebenzi okwangempela. I hear you ukuthi ukhuluma kakhulu ngenduku. As much as ukuthi uzwa abantu mabekhuluma noma beyikhumela ngabamajite ezihlalele. Ubani? Umphethe untombi zodwa. Kuyenzeka ukuthi untombi zodwa kube ukuthi umkhulu noma mncane kumuntu wesifazane. Ngokwebiology nangokwemedical nje kukhona ama factors ayenza ukuthi bemncane no bemkhulu ikhofonos. No ngiqale ngenduku Menelisi ngoba iyona into esivamise ukuyizwa kakhulu iyona into egcwele ukuthi usayizi wenduku yabo. Kanti ke le element oyithindayo ikhona impela. Abantu besifazana abafani. Kukhona umuntu wesifazane ozoba tight, kukhona umuntu wesifazane ozoba with medium size, kukhona umuntu wesifazane ozoba loose. Nalapho futhi it depends ukuthi lo muntu wesifazane usendlule ezimweni ezingakanani with regards to experience in terms of ama different sexual partners. And okunye kumele sikubuke futhi Menelisi. If kuukuthi umuntu wesifazane usetete more than let's say 2 times normal vaginal delivery, then you can't really expect lo muntu wesifazane ukuthi abe tight as umuntu ongakaze aze atete. So definitely biologically ikhona into proving ukuthi the higher the body count, the looser the vagina. The higher uteta normally vaginally, the looser the vagina will be. And of course if kuukuthi ke uba nama infections kanjengo gonorrhea uba nama infections azokunikeza ukubhidlizeka kukantomzodwa indonga zakho intomzodwa nalapho futhi it does contribute ekuthenini umuntu wesifazane kuthiwa ulusi noma mkhulu and mawungena ngaphakathi kuyena awuzwa wena ukuthi ukephi. So naloko kubalekile Menelisi usikunake.
We live on Facebook page show we call it Indaba with Alex as namuhla. Ngibuza ukuthi does size matter kubudlelwano nabo in your relationship ndila kanjani mapha ama position ngabe niyawasebenzisa and ni face kanjani isimo ukuthi ayi ipipi lomuntu wakho lincane and how do you deal with it and share istory sakho ku 0861596596 that's 0861596596 and ungathumela ne WhatsApp voice note yakho ku 0638399959. Let me ask you la dokotela, for someone with ipipi lincane mapha ama position that would work. Now let us define first ukuthi yini into ekuthiwa ipipi elincane. Yeah. Now ngokwesilungu ngokwesimedicine sibiza leyo nto nge-micropenis. Now usayizo normally wenduku esibukayo if induku iflaccid. Mangithi flaccid isuke ingavukela isungaqhanyelwa isukilele nje. Kuyaye kube u8 to 12 centimeters. Okay. Ilele nje induku. So that would be considered as into normal. Normal. Now anything below u8 and kuze kufinyelele ekuthenini mhlambe iba below 6 centimeters then sekuconsidered lokho as a micropenis. But leyo definition ayikhava ukuthi there are growers and there are showers. Ngoba induku ingaba ncane uyibuka ithi masiqhanyelwe ibe enkulu isimama. Yeah. Ngoba igazi ilona eliyenza induku ukuthi isimama. And of course ne connective tissue le allow igazi ukuthi lingene iyona eyelekelelayo ukuthi induku isimama. Bese kuba khona umuntu ongayibuka induku yakhe inkulu kodwa kuthola ukuthi mayisivukile akhomehluko. Mayiqhanyelwa kungabikho umehluko khona. So there would be a shower. Uyakhombisa ukuthi inkulu but masuqhanyelwe it's not ukuthi izoluleka ibe elongated even more. So lokho kubalekile masiclassifya umuntu ukuthi do they have induku encane noma cha. But in terms of our positions into ebalekile ngama positions ukuthi ukwazi ukufinyelela kulezi indawo okumele uyithinte. Oh yeah. It's not really just about a position kuphela. Now even ukufenda kwakho kubalekile, even ukunyakaza kwakho kubalekile. Into ebalekile kumuntu wesifazane i-G-spot. Never mind i-clitoris ngoba i-clitoris yona ingaphandle ihlumile ngaphandle. Kanti i-G-spot yona which is situated kwi-anterior wall majority of abantu wesifazane. Anterior wall of umuntu omzodwa. Umuntu wesifazane mayizolala ngomhlana abheke phezulu. Wena mawumngena kumele umngene ngokuthi uya ngasesinyeni mawufenda kunokuthi uye phansi mawufenda. So that would be la okukhona khona i-G-spot majority of abantu besifazane. Ukuyindawo lapha yenza ukuthi khona efike kuvutho ndaba. Exactly. So usayiz 8 centimeters, usayiz 15 centimeters, usayiz 20 centimeters kumele ukwazi ukufinyelela kwi-G-spot at the end of the day. Ngoba i-G-spot iyona nto emenza umuntu wesifazane afike kuvutho ndaba. So usayiz yes it does matter. But if uzoyishintsha itayela umguqula umuntu wakho ugoqoze wenze ngendlela nawe la kumele ubone khona ukuthi uzofinyelela kanjani kwi-anterior wall then believe you me Menedis usayize ke lapho doesn't matter ngoba uvutho ndaba. I'm checking ama calls akho on 0861596596 and Mr. with George Mhlongo use Pine Town. George welcome on Kakasa. Yebo njani futhi? Khamba kahle George kunjani kwena? Yaphileka futhi yaphileka. Cela ubuza futhi wami. Umuntu wami enginaye every time I start to have okhala nge-abdominal yakhe ukuthi ibhlungu so to find out what could be the cause. Linjani ipipi lakho ubukhulu lapha George kusazi? Alcohol futhi wami. Le standard. Le standard okay. Dokotela. No ngiyamuza ubhuti and ubuzela untokazi. Now ubhuti angimchazela ngalendlela ngoba kuningi okungadala lokho kwenzakala kuntokazi. Umuntu wesifazane bhuti if ubuka isakhiwo sakhe ingaphakathi lakhe siqala ngokuthi ingaphambili lakhe ila ukhona khona isinye so ila ukuhlala khona umchamo. Ingaphakathi nendawo lakhe ila ukhona khona isibeletho so ila umuntu wesifazane opha khona ila ukuhlala khona ingane. Bese ingemumva lakhe ila ukuhlala khona unumber 2 indawo esibuza ukuthiwa i-rectum and unumber 2 uphuma kwi-anus. Now if umuntu wesifazane ezoba neinhlungu especially manenza baba i-deep penetration or if ezoba neinhlungu mawukuthi uyampenetrate wena nenza ucansi then it could be anything along lapho ukuthi is it isinye, is it isibeletho or is it i-rectum. That's why menelisi abantu besifazane uma sibaxilonga isikhathi esiningi kuyakumele sibenze ne-ultrasound ngoba i-ultrasound isikhombisa ingaphakathi
So besides ukuthi uyazizwa inhlungu kumele sibuke ukuthi zikhona yini izinto ngaphakathi ezimenza ukuthi abe nale problem yokuthi abe nenhlungu during ucansi. So kumele consult udokotela. George, do you get to dokotela? Yebo ngiyamtholile futhi. Thanks, and udokotela towards the end of ishows waseshiyeka ama contacts akhe. And back to usize ukuthi does it matter? Kwenziwa yini dokotela that will find owesifazane ethi ipipi libabhlungu kodwa usize awukho mkhulu kangako. Kuzobe kwenziwa yini? Mayethu wesifazane ipipi libabhlungu noma in general nje ukuthi ipipi libebhlungu yabo. Penetration. Okay, penetration. No, sometimes njengoba ngisho ukuthi umuntu wesifazane uyaba tight. Abanye abantu besifazane bayalimala and ngokuhamba kwesikhathi ku createka lento ekuthiwa scarring, ku createka ifibrosis. So leyo nto yenza ukuthi even indonga zingantombi zodwa iqine. And abanye abantu besifazane uzothola ukuthi sebeke baba ne previous history unfortunately of ukunukubezeka ngandlela thizeni ngokucansi. Now lapho ke sebe develop even ama psychological problems into ekuthiwa ivaginismus. Now ivaginismus imenza umuntu wesifazane avaleke ncinci lapha ezantsi. Kuthule yizo. So logo kumele nakhona sikubuke. But okunye futhi okuyakuyenza leyo nto if kukuthi you are having a sexual intercourse and uba nenhlungu, sometimes kuyakuba ama infections. And ama infections ahamba phambili kukhona ekuthiwa iherpes simplex virus, HSV. Iyakudala impela lokho. And problem inkinga ngoba ayidali nje inhlungu kuphela ngokuhamba kwesikhathi igcine sidambisa imizwa. And then bese kuba khona amanye ama infections afana no drop, into ekuthiwa gonorrhea, khona amanye ekuthiwa chlamydia. So maningi ama infections ayakadala inhlungu during a sexual intercourse. Yona indaba nGagas FM the sound of KZN ku Facebook page we show indaba with Alex as you see live page in kunama comments akho khona. I will take nje la uNonto kumakhumala uthi I prefer ucicane wami nje shame uthi ke yona kwazi ukuthi kube ngconywana uthi kunembeza wakho waziyo nocicane wakhe and kuba mnandi kakhulu. Then bese kuba khona i-comment la esuka ekuyena umthayi ngubane uthi ke yena ubeliever kakhulu ukuthi ke usize awusho lutho olithini kuya ngokuthi ke uperforma nje kanjani. Then khona ke ne comment ka Sbo Max uthi ke uyasazi ke isidudla sikufende bakithi uzoyibuza size uzofuna ukusinika ipin yakho. Then there is also uThakasile kaMngoni lapha is saying believela kakhulu ukuthi ke lapho endabeni thinda makhuluma nje ngosize ukuthi kuya depend ukuthi umuntu yena uperforma kanjani akusho ukuthi kuthini. Ama comments akho ku Facebook page we show I'll take ama comments akho khona. So makukhona I crisis I will not say I crisis ukhuluma ngokucicane la uNonto ukuthi makuthi umuntu ungabe uyamthanda noma uyambekezelela uthi uyakwazi ke uhlale nako ngabe awulisay imfihlo kodwa kukwazi kusebenzeke nibekezela not nibekezelana nisebenzisana. So you'll say ukuthi kumele dokotela kukhulunywe makunama issues afana nalo malincane because ku biological akufuthi okunye mhlawumbe ongakwenza ubusho ngokwe medicine nalokho ukukhulisa akusiyi phenomenon benisebenzisa. Now yes Menedisi unfortunately if kukuthi uyamthola umuntu osekhulile use above the age of 16 and wesilisa and simclassify as umuntu one micropenis kuba nzima kakhulu ukuthi lo muntu simelekelele. Now indaba inkinga kumele siyibambe le ekuthombeni. Sibuka ukuthi ekuthombeni kwakhe uthomba ngendlela yini kwenzakala izinto right yini ezinormal yini ekumele ngabe ziyenzeka yini. If singakubambanga lokho lapho then lo muntu definitely later on empilweni yakhe uzogcina esenenkinga kanje ngayo nje lento ekuthiwa micropenis. So odokotela ngeke ngibaqhukumezele ngibafundise futhi ukuthi ningabuka umuntu esemdala nje kuphela. Bukani ukuthi inkinga eziqala esathomba umuntu kwi adolescent phase then ziba imthelela if ungayipick up ngaleso sikhathi and ungayilungisi ngaleso sikhathi. So bashawa lokho abantu abaningi besilisa abanamapipi amancane. Okunye futhi okuyakwenzeke sometimes kuyakulimala amabhola ngandlela thizeni alesithi ubunayo infection sexually transmitted infection like syphilis alimala amabhola awasayi produce lento ekuthiwa testosterone enough. Then of course lapho kuzogcina ushrinkile you know ingena ngaphakathi induku merely because of testosterone level encane
ekumele ngabe iyakunakekela and it governs you as umuntu wesilisa osekhulile ose-considered as an adult. So naloko futhi kuyi-feature. Let me take Alisa Brown in Newcastle. Alisa, welcome on Kakasa. Hello mntwana. Khamba kahle? Ngiyaphila. Mina inkinga yami lana. Umuntu wami iphila lakhe lincane yabo. Kodwa manje umsebenzi wakhe uyawenza but into engishayayo lana ekuseni amapheni noma mangabe during the sex and umkhamo uyaphuma ngazi usikhishwa yini. So during umdavazo kuphuma umchamo manwenza. Yeah. Dokotela nangu Alisa ne case yakhe isengipipi lincane but uyawenza umsebenzi bese kuba nalenkinga yeinhlungu then kuphinde kuphume nomchamo futhi while benza umdavazo. Ntokazi kunjani? Ngiyaphila. Ngikhona mama. Ngisacela ukubuza lo mbuzo khona ngizocacelwa bese ngiyakwazi ukuphendula. Ukhuluma ngokuthi manenza ucansi kuphuma umchamo. Na abanye abantu bayake bayiconfuse isquirting nomchamo. So wena ngalesikhathi uphuma umchamo usuke usufika noma usungena kuvuthondaba okanye mhlawumbe umchamo uvela uyiphumele just because ubhuti uyafenda. No, kuma mangabe sengizofika kuvuthondaba. I don't know noma ukuthi mhlawumbe kukwaba khona ekuhambeni kwesikhathi ukuhlukumezeka but angazi ke ngisho lokho ngokuqanda. Okay mama. But mhlawumbe ngitshela ngaba ileyo. If uphuma kodwa lo mchamo wena usukuzizwa kanjani? Usuke happy, usuke ujabule, usuke you know ngisuke ngihappy ukuthi phela nje amahloni yabo ukuthi mhlawumbe awuze mawuphuma. Yeah. Okay. No mama, ayikho inkinga. That is not an abnormality. That is squirting. Yeah. So nifika ngendlela ehlukile kuvuthondaba ezabantu besifazane yezo. So abanye abantu besifazane bayasquirta. So ukusquirta it's that gushing amount of fluid evela iphume. Sometimes kuba ngazathi ihlangana na umchamo but ayinuki even njengomchamo. But iyagasha nje iphume and iyawumanzisa kwesinye isikhathi impela umbhede depending of course ukuthi usquirta kangakanani. And bese kuba khona abantu besifazana abazocreama bona ke bakhipha uketshezi oliya ngathi lumhlophe liyashuba lona and bese kuba khona abantu besifazana abangeza usquirta abangeza ukcreama. So if there is nothing wrong and lento esukuyenzeka emzimbeni wakhe yakujabulisa then there shouldn't be any problem as long as usakwazi ukubamba umchamo ukuthi ufike etoilet ungakayichameli. Yes. Then Alisa ke iphunga layo ke ifluid esuke iphuma noma umchamo kusuke kunjani? Kusuke linjani? Akusezimali ukuthi yabo ngomchamo. Yeah. Usukunjani ukuqhaqhazela uma usuphuma lo mchamo? Yeah, kusezinalokho phela labo. Kusihlaza. Yeah. No, thanks for sharing story sakho. Yeah, it's squirting ubusho nje dokotela. Yes. Thanks for sharing story sakho Alisa. Thanks up in Newcastle. This is Indaba on Kakasa FM, the sound of KZN. We have a Facebook page every show. We call it Indaba with Alex. And namuhla sikhuluma ke ngosize. So 0861596596. Tonight, ulalele Indaba with Menelisi Ndwandwe, standing in for Alex. Kakasi FM. Yes, it's that time and this segment is not suitable for izingane. Namuhla khuluma ke ngosize. Does usize matter when it comes to umdavazo? Ipipi lakho or ikhofonoza yakho? Are you worried ukuthi hayi uyiphethe ngempela and ngenza ukuthi upartner wakho na mahengena khona lapha ngeke efike khona? Nodokotela uNkosinathi Shabalala. Let me ask this question Dokotela uNkosinathi Shabalala. Masibheka lapha kwikhofonoza. Kuyenza ukuthi ibe enkulu kakhulu uthola ukuthi ngisho ngathi usize wakho wena umuntu wesilisa noma unormal kodwa khona lapho ungakwazi ukufika khona ngenxa ukuthi ivulekile or ikhuluphele kakhulu Dokotela. Now ikhona impela leyo nto Menelisi. And khona itemu esasilisebenzisa kuthiwa ambiguous genitalia. Ambiguous genitalia. Yes. Ukuthi if uyibuka le khofonoza awunaso isiqiniseko sokuthi iyona ngempela ikona lokho engikubonayo noma kwenzakalani ngendlela ukubuka ngakhona. Sometimes amalebe avela futhi kabe makhulu kakhulu. Sometimes kuba ukuthi ubhontshisi uhluma kakhulu bese uba ngazathi induku encane. So ube yipipi like
impela kukhona menelisi ukudaleka ngaleyo ndlela ngoba into ekuthiwa i-reproduction iya nange-development as well and iya nangokuthi isakhiwo somzimba sakheka kanjani genetically so ikhona impela leyo nto but abanye abantu ke kuyaye kuye ngempela nge-body count kuyaye kuye ngokuthi usutete kangaki kuyaye kuye ukuthi uvamise ukufaka ini lapha nezansi ngoba sekukhona even ama-dildo in our days it's no longer just about i-body count sekuya na ukuthi usize we-dildo umungakanani because if of course uzosebenzisa i-dildo enkulu ivagina yakho izokwazi ukuthi yamkele ubukhulu benduku ngokwanele ngoba uzoloku uyijwayeza uyinweba indonga zantomzodwa umjwayeza untomzodwa uthi kungena into enkulu kuyena kanti mase ngena umuntu onormali usuzomuzwa emncane bese kuthiwa ay baby baba unepipi elincane ekubeni unepipi elinormal alisazwakali so ikhona impela menelisi leyo nto ukuthi umuntu wesifazane abe mkhulu kube uyena oletha leyo nkinga yobukhulu ngoba umuntu omkhulu akezwakali nakuyena umuntu wesilisa akezwakali inkinga edaliwe we have a WhatsApp voice note line wami la 0638399959 0638399959 I will welcome ama WhatsApp voice notes akho in this matter of ethinda usize and make sure that we sport esikahle and i-duration ye-voice note yakho ibe just around 30 seconds. Let me take ukwenza Xulu usemlazi. Kwenza welcome on Gagasi. Yebo njalo. Ngiyaphila kwenza kuhamba kahle. Ngikhona kuhamba kahle. Mina ngithi usize doesn't matter. Into ekisho kwesinye isikhathi ukuthi ngiyaconnect nalowo muntu. Ngoba kwesinye isikhathi kungenzeka ukuthi usize wami muncane. Na mhlawumbe untombi zodwa mncane. Kodwa uthola ukuthi angi-enjoy. Kuthi lo abanye abakhala ukuthi ulose. Uthothi lo lose kuyena ngiya-enjoya kuyena. And ngithi ngiqeda u1 wami ngingalikhiphi ngiqhubeke ngishaya u2. Okukhombisa ukuthi siyaconnecta naye noma ungaba mkhulu noma ungaba mncane if ningaconnect nababili hayi kungaba inkinga noma two size emingakanani chemistry dokotela khona correlations no size well menelisi bakhona abantu abenza ucansi without attaching any feelings to it oh yeah so ikhona that element I mean if uzobuka umuntu oyi-sex worker for instance lo muntu loyo engalala nabantu abahlukene about 10 ngosuku akusho ukuthi uyabathanda bonke umsebenzi wakhe so ubhuti ngiyayizwa into ayishoyo but asikwazi ukuvele siyendlale siyigeneralize ngoba lento ayishoyo i-exception ukuthi no yena ngokwakhe uyakwazi ukusimela isimo sokuthi mayesothandweni anelise umuntu wesifazane ngothando kulungile lokho that's not a problem but kwesinye isikhathi kumele ubuke situation ukuthi isimasini exactly uyaphenduleka kwenza no ngiyaphenduleka kona noma ngiphenduleka ukuthi lokho ngizokusho ngisho ukuthi ngigqugquzela abantu ukuthi babe nabaphathi abaningi kuyenza ukuthi umuntu udlule kuleso simo leso ukuze ukugcine efenakho ukuthi usuthi kwenzeka kanje ngoba ngibe nobani akubi kanje ngabantu bakubi kanje kodwa lokho ngisho ukuthi wonke umuntu abe nophathi abaningi mekuqondene nawe uyakwazi ukuhlukanisa ukuthi no even noma usize wami omncane futhi ngiyaconnecta nobani ngiyaconnecta ngoba kuyenza umuntu akala ngane kodwa uthothi u-enjoy umuntu oney'ngane eziwu4 ungam-enjoy lo ongena ngane ayithola dokotela ngiyithola kahle ingakho ngithe ngiyavumelana impela menelisi naye but it doesn't apply to everyone yes kumele sikuhlukanise lokho yes bakhona abantu okwenzeka kanjalo but not everyone falls under the same umbrella and ukwenza hebeka ke nama-views akhe thanks kwenza nange baba Ama-views expressed on Indaba are not ama-views eGagasi FM. Your views, your Indaba. Akasikhulume le ngempela le ka-size. We have half an hour ukuthi siyibheka. Ngiyazi ukuthi iyakuboila up, ikukhathaza. Nayi iplatform ikhona udokotela. Ukuthi ngempela does size matter and share story sakho nama-encounters okwaba nawo. Mhlawumbe wakabona nje isimanga komunye ukhuluma ngokucicane noma omunye mhlambe lifana lesilwane esithile thina emakhaya kunane nama-donkeys noma impongolo ubona usize uyinkinga noma into ongayazi then dokotela we mentioned earlier indaba ethinta usize nanokuthi ingagcina ko-12 centimeters esingathi singaregada as normally ke manje singayibeka ukuthi imuphi kahle usize when it comes to ibp the normal one ke manje unormal one yiwo lo kade ngisho between 8 centimeters and 12 centimeters if li-flaccid lilele lingavukile
that is the normal size, because majority of the time vele we measure induku yomuntu wesilisa if iflaccid. We hardly ever really get to measure induku yomuntu wesilisa ivukile, unless if kuthi ke kumele sibone ukuthi usakwazi yini, usanalo yini ikhono lokuqhanyelwa, then kuba khona izinto esimelekelela ngazo ukuthi sibone ukuthi usakwazi yini ukuyithola erection. So we only measure really induku yomuntu wesilisa if iflaccid, so that would be 8 to 12 centimeters. I'm checking my WhatsApp voice note sakho 0638399959 yona indaba on Gagasi FM. Hello Gagasini, hello ngiyathemba ukuthi niyaphila, ngicela ukuba anonymous. Yabona mina la muntu wami owemali yanganelisa. Nge-right ngami nje ngalo li right nje for mina futhi ngoba nje ngisithola indlela leyilona li right, so right ngami nje elakhe. Sanibona Gagasini, usiphile empolona zongoja la sendaweni seMastela. Ayingeke ngiyanizwa nje nichaza le amapipi yonke lento ubude nobufishane. Kushiyana nangabantu kodwa nje mostly isikhathi esiningi mesikhuluma ngenkomo, inkomo phela thina siyiyeka la ngaphandle. Inkomo ila ngaphandle nje. Thatha lelo khinqi lakho, ngisho ngathi ipipi lakho lifishane lide, roundisa nje la ngaphandle, uzomuza uhlanya kanjani umuntu wesifazane. Roundisa nje la ngaphandle, ungazi uyongena ngaphakathi uyishiya la ngaphandle inkomo. Manelisa nawe dokotela. Ngiyayizwa itopic yanamhlanje, namina nje anginayo induku ethini, kodwa hayi umuntu wami uyancoma. Uyancoma, uyachama, ngiyamchamisa abe right. Akukho nje ngishoda ngakho, futhi hayi yena umuntu nje sengeke ngatholana naye. Hayi. Uyancoma phela. Angibelele abantu labo bhuti omdala, mase ngibelele noDog lapha e-studio, ngithawu njengabantu lo msini ncinci. Hey mina webhuti ngiyabonga bona impela ishow le ngithanda ngoba since ngilalela la thanda ukuthi khona le bakho ukuthi usize akusho lutho, khuluma i-performance. Ngacishe ngeke le mithi eriwa ngoba ngithi ngifuna ukukhulisa into yami, ngisabana ukuthi amantombazana azongibala. Kodwa manje ngoba ngilalela ishow, hayi ngiyabonga inkosi ukuthini i-performance isebenza, akusebenzi usize. Dokotela na voice note la chatha awayele ekufaneni performance than usize. And kuyiqiniso impela yikho ukuthi we can't change the fact that size does matter. Itayela ezenza ukuthi usize sithi it doesn't matter. So lapho ke itayela zi included within i-performance. So ngiyabaqhuqumezela impela abantu besilisa ukuthi shintshani itayela. Talk to Ole. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabantu.